ufuna ukuphenduka. Lingakho iBhayibheli lithi phendukani. Shiyani lezinto engizishoyo. Shiyeni phansi. Thatha uJesu. Nowentshela abantu abagcina amasabatha. Wena uzoya esihogweni. Wena utshela abantu abagcina amasabatha esihogweni. Tshela abantu ukuthi abagcina amaphasika. Ayikho into egcinwa ngephasika. Wesihogweni ngoba lifundisa izinto ezingekho. Lamazwi lawe engiwakhulumayo angukuphila. Utheni uJesu? Ngumoya ophilisayo. Uthi umoya usho ukuthi njengoba unomoya kwena uphefumula. Uma kuphuma umoya emzimbeni wakho sekuphelile ngawe. Inyama ayisizi lutho. So le iziza kancane inyama mele isho iBhayibheli. Ayizuzi lutho ngoba iyafa iphinde njabathini. So uma ethi kwincwadi yezenzo ke wazakha izizwe zonke ngagazi linye. Awuhlukile lutho namunye umuntu. Into ekwenza uhluke umoya ohamba ngawe. You understand? Umuntu umoya ohamba ngawe